Vanna. Oh, sorry, veo na mo. Vanna. Ano kikayahan niya? Umak. Hindi mo patuloy dyan. Erickson na kaya pilit na ako. Vanna. Ngitshela impahla lapha ekhaya. Wena sihlama ngenza ibhari kwakulula uyithatha. Sihlama ungashona namhlanje la ngingayibuyisanga. Hayi ngeke ngizoyibuyisa mhla. Ngiyafana noma ngiyibuyisa. Boss, indoda kushaya ngathi uyazivayela ngathi ngoba ngathi ususuzile fast. Dumela Lemon. Ngifatha ngikuzo ngicela ungiya ngicasuke kakhulu namhlanje. Akutlwana Lemon nonto ongwaka re Lemon. Ngifatha ngikuzo ngicela ungiya ngicasuke kakhulu namhlanje. Twela bangihadi twela. Umenzana omunye lo emajeti. Umvale mjema sekuyi. Okay boss. Nakusekoza. Lemon nakuko go tsongwa ka tso re ngwatse. Boss ngikhuluma into engayo. Umdonsi uze naye la. Okay. Oy. Ubawona ngisikhuluma into esingayizwa. An ke khathe ke tswa hole mo ke tswa. Dimpela mahena hena tswa bu. Ha ke bua ntho tla u. La sales go English Lemon. Bua English. Do you know English? Ngiyanyanyisa lo mjito kethi mimi wethu mese umgwazi. Relax boss. Ngizokuyela. Msuthure jwa Rosa silwe man. Ngiyabona ngathi awungiva fight. Fight. Hey. Oh, Wazake msuthure jwa. Hamula kampa. Usekho nambukela nje omunye. Ngiyebo lemsuthuze nene. Sora ingangami. Heka ngiqashelene mina la usekho. Emsuthu ngabashaya bonke kodwa hayi mina. Okay. Aw, hewe, kokwa. Emsuthu uyafuna? Come. Oh, shano karachi msuthu. Hewe, khoma saka. Hewe, sika khoma saka. Hewe, sika khoma saka. Heaven, kya? Police. Hewe, pant. Seton kroela. Hewe, ukep kanyathi. Handata sasikhuluma ngaka kanjani tasazi. Phendula kep kanyathi. Angikutshela ingenhla la. Ngehla la kubona ngehla khomba, cina komunye khomba, kep kanyathi. Akubonakali mongala. Isho la ngiphume ngakhona. Kep la bafala bangithola kaphi? Kep. Oh. Ukuhamba unyuke la enqoleni. Ya ngiyabona kule nqola le bese ngiyafika ngifake. Unyuka straight ngiyabona umuzoyela. Sho. Ikhona ke lapho anyathi. Phinde ubhayizo uzohlabeka sana. Sho. Uyangishela ushiya ngisha. Hana. Ngike kantashe intombazane. Zokuphwa straight mesiyabuza ukuthi. Angizwanga. Zokuphwa sengijwayela lapha. Ngane ngangifuna. Phela boss. Ulindeni. Shawe kwa baba.
Mina ngiyakuzwa boss, mina ngicole ngawo ngiphe kwayo. Ngizwa boy. Siyakuzwa boss. Khona phezu kwayo. So, if my boyfriend. Hayi sisibengafuni ukutshela, ngifuna ukutshela ijulithi. Hey, awukwazi ama-pick up line. Ebafana ngivuyile, le ngani yimina. Qomile. Inganekwane. Ngingakhohlwa bengiyibhosi yenu. Uyiboss kodwa amantombazaneni. Yena bafana senikhuluma nami kanjalo. Akukhulumela noma gapha naqhwe kahle. Ngiyafana senibhosi yenu. Yes, boss, siyaxolisa. Ngingafuni ukulahlekela isipara. Siyasithiya. Ngasabula. Chopping up this beat, except light in the P7. Really making love, except produce Bambi Kanje. Get copy this start, this on this start, this in a menje.